Aningizimu Afrika Sililoy Live Media Mbukeli we-DIT Live Media sibuyile futhi njengamanje sibuye nelinye artist ebekade liperforma la ngaphakathi. Udadewethu ngisacela zazise ukuthi ubani, usukaphi futhi iyiphi igenre abeperforma kuyona la ngaphakathi. Igama lami ngu-Athabile wakwaSosibo. Uma Sosibo umagemu uMamshingi labaningi bangazi ngomaskoti oyiphela igama lentombi ngoba bathi ngiyaxhumaxhuma ngibambeki phela igama lentombi. Abaningi abanye bangazi ngembonge encane ngoba phela ngiyahaya inkondlo obekade kungilethela namhlanje ukuzohaya inkondlo ebeyingaphakathi ebengifisa ukuthi nabanye bayizwe ukuthi injani. Siyabonga kakhulu kudadewethu, siyabonga kakhulu. Siswami ngisacela ukubuza iperformance yakho yanamhlanje meyikade injani la ngaphakathi? Yo, ibi right noma kade nginokwesaba nje kancane kodwa ke ngoba ngumuntu wabantu ngihlezi ke ngikhuluma nabantu nentombi ngiyakhuluma nazo angibonanga kungayinkinga ngoba ngishilo ngathi engikwenza ukwenza namhlanje ngiyakwazi ukuthi ngikwenzelani ngifunani. Niyazi ke babukeli ukuthi uvali into ehleli ikhona kuma artist kodwa sikhula ngako kwesaba size sisijwayele stage. Ngisacela ukubuza dadewethu imuphi omunye umsebenzi owenzayo ngale kokuhaya inkonje stage? Nokuthi omunye umsebenzi engikwazi ukwenza interview abantu ngaphasi kwebawinile foundation lapho sisuke sikhuluma khona ngokuziphatha kahle kumayelana namasiko ngoba kuthiwa isigodlo samatshitshi lapho sisuke sihlangane khona siyintombi. Nizwile ke baba ubukeli ukuthi ni bayikhona iBawile Foundation. Ngicela nifollowe, ni subscribe ngicabanga sikhona kuzona zonke inkundla zokuxhumana. Yebo ikhona kuzona zonke. Ni subscribe kuBawile Foundation ku YouTube, ni follow na ku Facebook kuzona zonke inkundla zokuxhumana. Siyabonga dadewethu ngethubo sinike lona namhlanje. Please subscribe na ku DIT Live Media, DIT Live Media, DIT Live Media. Siyabonga.